Siyabingelela sizwe sonke sakithi kuphi nakuphi umuntu la khona uyambingelela uDr Spikile bonke abantu abasibukelayo abalandeli baka Dr Spikile ama-subscribers ka Dr Spikile abantu abamazi uDr Spikile nabantu abangamazi uDr Spikile wonke umuntu ke umukelekile kule channel ya Dr Spikile futhi siyambingelela nabantu abasizwa ngisho abanye odokotela besintu nabangasizwa uDr Spikile nabaqala ngisho umbono uqobo siyababingelela ngiyabingelela ke nonke sikhona la kamhlaba uyalengana lapho uDr Spikile lapha azalwa khona nala asebenzela khona ayike ngaphandle kokugeqa amagula namuhla ke futhi angihambi ngedwa namhlanje ngihamba noMathenyoka dokotela nokuthiwa ke uMathenyoka ngoba ke abantu bazi ukuthi la ekhaya ka Dr Spikile ngumuntu ohleze evakashelwa bayangivakashela ke nabanye odokotela la makukhona okuthile osokuzohlanganiswa uMathenyoka nje sizogaya la kuningi nje okunye ngikuchaze ukuthi kwenziwani kodwa khona kunjalo uyena futhi ozosithula ke kini ke babukeli asichaze ukuthi usuka phi nendawo la asuka khona nje ezowafika la kamhlaba uyalingana ilokho nje dokotela awubingelele isizwe amen mkhulu siphinde sibingelele futhi osuku namhlanje obingelelayo uMathenyoka mkhulu Mathenyoka ngisuka la le empangeni kwesakabiyela obuka isigodi engisakhele ke isofici nginibingelela namhlanje ngikhona futhi lapha kwaMhlabathi uyalingana lapha kumkhulu uDokotela uSpikile osuku namhlanje ke babukeli nonke lapha enikhona ngokwehlukahlukana kwenu emagumbini amanye omhlaba ngifisa ukuthi mkhulu namhlanje kusithatha usibeke mkhulu kunento elokhu ngizwa lokhu ngena abantu lapha bephuma bencoma abanye impela bahamba ngemoto ezinkulu bathi hayi mkhulu kunento oyenzayo la ekhaya ukuthiwa isiphakamiso manje ngizofisa ke mkhulu ukuthi mhlambe ukusicacisele lapha ekuphakamiseni ngoba phela esikhathini samaze kudumela lento ukuthi thatha lento manje sazi ukuthi mkhulu ukuthatha lento nokuphakamisa ngabe kuyinto eyodwa uma kuthi akuyona into eyodwa makuhluka kuphi kanjani sizocela nje dokotela ukuthi usicacisele la kunjalo hey le ndaba yokuphakamisa bese ngithi ngisafuna ukukhuluma ngayo kakhulu kodwa kuyaphoqa ukuthi sikhulume ngayo ngoba hayi impela indaba esematheni kakhulu ngeke ngabachazela abantu ngesikhathi esiphambilini ukuthi ukuphakamisa kwehlukile kunalento okuthiwa ukuthwala kodwa ke umuntu othwele ayikho into angakudlula ngayo wena makuthiwa uphakanyisiwe especially ngento eyimpumelelo cha ngengcebo nangempumelelo ongaba nayo izinto zakho ongakwazi wena ukuba nazo ungafana nje naye umuntu othwele wena makuthiwa uphakanyisiwe kodwa ke umehluko la ukhona ukuthi isiphakamiso akuyona into enemgomo nobungozi akuyona into futhi mhlawumbe ezokugalela iminyaka yokuphila njengalokho abanye bakwenza ukuthwala lokho ukuthiwa kunama contract abanye bathatha 5 years abanye bathatha 10 years ezinto lezi abantu abazenzayo lena yokuphakamisa ihlangana nazo zonke lezo zinto lezi leyokuphakamisa ihlangana nesidalwa somuntu lapho khona okuvuselelwa khona inhlanhla yomuntu kuphakanyiswe lenhlanhla yomuntu esuke ezalwe nayo isiphiwo sakhe bese se-editha khona le ndlela ke editha nje ngubonile ngela abantu kade bekhona izolo ngiyaza le yanto lo amsebenzi siya-editha le nhlanhla yomuntu ukuthi ukwazi ukuthi le nhlanhla yomuntu isebenze ngokuphindaphindekile akuyona into exabene nedlozi exabene nomsamo futhi into eklini eqondile awuzondwa umuntu
akuhamba abantu bahambe bekuthola esibhuleni bahambe bekuphupha kabi bathi ayikhona wena kunjani ngoba ihlupha imoto into eyiqondile ihamba nesidalwa sakho futhi uphila impilo leyo bukade uvele uyiphila mawukuthi uyasonto uzohamba uziyele enkonzweni mawukuthi ubonjani uzoqhubeka naleyo mpilo bukade uyiphila ayikho imigomo nemibandela ilokho nje okubalulekile ngale ndaba yokuphakamisa akusikhona kahle ukuthwala enjalo ngeke ngazi ngendaba yokuthi ithatha lento la ikuthatheni lento ke ngeke ngiphawule kakhulu leyo ngoba angiqondi ukuthi isuke kushiwo khona yini ukuthwala lapho makuthiwa thatha lento bese kushiwo inyoka noma bese kushiwo kodwa nakukhuluma ngale enguyo iphakamisa kunjalo hayi kuyezwakala dokotela sibonge nje kakhulu ukusicacisela lo ngoba phela sekubuye kudide ugcina ungasazi ukuthi khona kupho kuyikhona kodwa ke engizofisa futhi ukuthi ukucacise lapha kubabukeli ukuthi mhlambe nomuntu ophakamisayo onjalo ubalo ulungele ukuphakamisa umuntu osebenzayo ngabe mhlambe umuntu oyisebenzayo noma mhlambe ngabe umuntu onamabhizinisi okanjani bese siphinda sibuya la mkhulu isizwe ukuthi ngabe la ekhaya omkhulu ngoba sesikhulumile phakathi kokuphakamisa nokuthwala ngabe la ekhaya siyathwalisa noma igcina lapho kuphakamiseni kuphela lokho mkhulu sicela ukuthi kucacise ngabona nje la ekhaya asithwalisi siyaphakamisa asithwalisi nje siyaphakamisa ekhaya senzwana ekhaya nje usalo kume kona lapho asikashintshi nje abantu bazi nje ukuthi siyaphakamisa lekhaya siyaphakamisa kuphela asithwalisi sigcina khona lapho hayi sibonge mkhulu sibonge ngicabanga ukuthi osukwini namhlanje ilona daba lolu bengithi ake sithi ukulicacisa kahle kubabukeli ngizocela ke mkhulu ukuthi uma kukhona bakudingayo mhlambe bakuthola kanjani ngokwama directions nezinamba ama directions nje kusenjalo vele namanje sikhona la kamhlaba uyalingana mawuza khona noma ngabe ugibela amatekisi ugibela in uyakwamhlaba uyalingana kodwa eBhambalana ungakafiki khona ke khona istop ekuthiwa iSemathayini la ufike wena wehle khona bese uthatha imoto lapho ibeka Dr. Speed noma uyahlangatshezwa futhi khona lapha eMathayini ngemoto yakhona la wa Dr. Speed lethe kwandlo noma ungene ngemoto yakho ungene khona eMathayini bese ke inamba zocingo 071 106 9603 071 106 9603 yona inamba ka Dr. Speed ke leyo atholakala kuyo yize nje abantu makuthiwa umuntu ufonile mhlamba wangithola angagive up ngoba umuntu ohlala ebhizi kakhulu lo Dr. Speed kenzeka ukuthi uzofona kanti wena ngaleso sikhathi mhlambe sisahlola sebhizi neminye imisebenzi ilapho kusodinga ukuthi udlulise esinye isikhathi kuye futhi ushaye akufuneki ukuthi ube umuntu ozoba nenhliziyo encane mawufonela umuntu osuke efana no Dr. Speed ungagive up nje uphinde ufone nami futhi ke alenzeki iphutha ukuthi ngingabe nayo airtime efonini ihlezi ikhona nkulu airtime uzokwazi ukubathinta uma kukhona abantu bekuthinta airtime nje na kanjani ihlezi ikhona efonini ngeke phela futhi ngibodokotela ngihlule ukuthenga airtime ngayibona leyo ihlezi ikhona airtime ilokho nje aziningi kakhulu indaba ngiyapho hayi sibonge mkhulu sibonge kakhulu ngokuhlukanisela phakathi kwalezi zinto ezimbili ehambe bese ziyadida ngicabanga nje ke nani ke babukeli lapha enikhona esizweni sonke lapho kufika khona lo mbukiso senizwele okuningi ke senyoxhumana naye umkhulu njengoba eyishela inamba zakhe uma ukhona mhlawumbe emfisa ukubuza asike sibonge okusukula namhlanje